Okay, usisi ngoba ehambile wayomcela ukuthi ucela azoba i-candidate sehlise lo 2024 waba nenkinga no candidate wokuqala bathe mabexabana bona bobabili bengasaboni ngasolinye wayesehamba eyofuna lawyer. Okay, into yokuqala afika kumina wayisho usisi wathi asambe siyovotela uB khona sizothola imali. Wathi yonke yena into aseyenza manje ingemali. Ngabuza mina imalini leyo ekufanele avotele ngayo. Wathi how noma u2000 noma u4000 waphinde mina ngathi mina hayi shutha kanginike u2000 wathi cha imali encane kanje ngabe sengithi angahlahle vele angihlangani nazo zonke lezi zinto ezishoyo mina ngifuna umuntu ozokwazi ukumela ini umphakathi yena iinterest yakhe yasisi ukuthi unemali umenza amakhanda umenza inzipho umenzela yonke into thina ke ngoba uA vele akanamali shuthi vele fanele akhishwe ngoba engenamali ngoba engenamandla. Asimfuna umuntu ozoya ngemali la sifuna umuntu ozolungisa inkinga zomphakathi. Kunzima ukuhlala emjondolo. Kunzima ngalendlela ukuthi sifuna umuntu ozo-understandana nezinkinga zethu emjondolo. So yena mayikwazi ukuthi yena if uzovotela yena if ufika nomuntu uyakhokhelwa uthengela utshwala uyahamba bayolanda abantu bakwazi ukubathengela utshwala mabephuma lapha esikhetheni bayahamba bayobrayelwa baphuzisa utshwala uA akanayo yonke leyo nto so that's why ukuthi uA namhlanje kangangeni ngoba nakanawo amandla ukuthi anikeza abantu utshwala wakhana emphakathini wakho ukuthi izingane zethu fanele iphuze utshwala yonke into ithengwa ngemali emva kwalokho izingane uyisebenzisa kufanele iphuze utshwala shuthi lo muntu uzosibulalela iwadi. And iwadi iwadi yethu ilokhuza ivideo eyodwa emsupportayo wonke lama video amanye awamsupport.